I don't agree to that, then he would literally force himself on top of me in front of my daughter. And then when I want to walk away, then he literally abused me. Abesifazane abakulesi simo abazohlukumezeka uma izikhungo ezigcine izisulu zodlame oluyamene nobulili zivalwa ngenxa yokuncishiswa uxhaso lwezimali. Ezinye izikhungo ezweni lonke zivele zithwele kanzima kanti kungenzeka maduze zingakwazi ukuvikela labo abadinga usizo. At the moment they're giving us less than half of our budget in funding. Maintenance of buildings, rental, rates and taxes, water, electricity, all of those things have become a huge strain. Impumela yokuvalwa kwalezi zikhungo angeke ibe mihle. Femicide would skyrocket. The women that come into shelters are fearing for their lives. They're running to save their lives, their children's lives. Izikhungo zibhekeneke nomthamo omkhulu nokwenza sijikise izisulu ngenxa ungabi nazo izinsiza. Capacity is a big problem for us. So from that day, you then say, we don't have space. Please get back to us within 2 days. And you sit and think that person is in a need or a cry for help at that moment, but there's nothing we can do about it. Uma izikhungo ezifana neBeth Shicom ziphoqeka ukuthi zivalwe, izisulu zizosala zingenalo ithemba nokubeka izwe engcupheni yokuhluleka ukulwisana nesihlava sodlame oluyamene nobulili.